Moya, moya, moya. What's it working on? Zoku bona maduse. Sanbaran. I'm considering this as a very controversial live, but ngingene la social media kahle hle ku live ngizodampa abangani bami. Yonke into esinje mngani wami ngiyidampa ke namhlanje. Uyabo? What you mean ukuthi abanye abangani bashaya ama goals, bashaya ama body goals. Baya gymini. Bayafonela ngisendathi njengamanje nje kufit yami kugcwala kakhulu i-KMs, right? Ngiyabona ukuthi izeke mhlawumbe kwenzeka but I know ukuthi bakhona labangani abenza nabo these goals, these Bible study goals, these body goals, the skincare goals, Pilates, nyere. Mina abangani benzani? Thank you Vumbu, thank you. So nje angina starting from today anginamngani. Because it's sihlangane ngemkhaba. Like nje sihlangane ngemkhaba guys. Ayikho nje etheni. Ehlangene ngayo esile sisaphambili. Yebo bonke nje nabangani bami seyidushuzela nje sizidudla. Hayi Nasipho. Tizozo ngiyaphila. Walibhala kodwa sibhala isibongo sami. Mamnyayi. Hayi umunyayi. Nalovuyo, love you too Nasipho. Ngibona ukuthi like nje vele nje mina ngabi namngani, because I believe all the resources are here, but nje ayakho umngani ongifonela ekuseni oh let's hit the gym. Even if, because mina as a matter of fact lo mngani wami lesidushuzana naye ngezisu nawe ne gym eflatini lakhe, nami ngine gym la. So mina ngabe siyavuka sithi boma video call session, yebo I did a session serious no but ihlanga nje nonsense, ihlanga sakhe yaphambili ngiyamdampa nje actually namhlanje ayisekho nje indaba yakhe. Laka ngisabawela kube so many clothes engiyibonayo ezinhle, but ngiyabona ukuthi nomzimba wami la after just one drink, after one sip of water sekonakele if bengithake it's not nice. Like I constantly feel as if I don't have clothes, but it's because impahla zami I think ngiyithenga umzimba wami ngaleso sikhathi mu behave. 1 week later umzimba wami usuyabheda, ayisangifanele ke lento, sengimuntu nje ofana nothi angilala khana impahla. Like I've been noticing ukuthi yazi bese nginomkhuba ukuthenga impahla almost every single week, but still I feel like I don't have clothes because nami ngiyaphambili angazi ngiyaphi. Kuze futhi osikoni bami ke abangifihleleke bangitshela nje straight say nawe isikoni usukhuluphala kangaka manje. Hi boss lady. Tizozo relax. Siyeza. That is good bucket list yam. That is definitely good bucket list yam. So sizobona. Umuntu akalalanga technically. Uyabo abebekhona izolo bambonile ukhumalo ukuthi ubemnandi kanjani. Ungisethisa ialarm ukukhumala ekseni because ushilo simela hambe ngo4. Akagolozanga kanje. Guys ukhumalo uzowavuka imoto isingaphakathi. So ialarm ngisethe ngo4 ngazi kahle ukuthi aw. So mina phela ngishavala because mina I love money. You know, and man, he can't be missing money like this. From 4, mhlambe every 20 minutes, bo khumalo vuka. Ugoloza lokho serious akuvukeki. Bafike bazomlanda amagida ngoma no driver wakhe. Ngibavulele futhi, yabo because kungenwa ngecode egate. Ngibavulele. Mase bela bakhalisana no sound ngimvusa kakhulu yabo. Ngimvuse ngize ngibafonele abasenzansi ukuthi bakhulume naye. Manje ivoice yabo think kwakhane phapha amathayibo. Khonzakala ngithi mina baphansi. Into ayigeze fast.
So I hardly slept. And obviously, so mina from 4 angilele. Yena uzowavuka ngabo 6, past 5 to 6, past 5. Yeah, I think uvuka ngabo past 5. So wahamba ngabo 6. Still angilalanga. Mhlawumbe mina ngaze ngalala inap nyana ngibambe ngabo 9. Njengoba futhi ngivuka manje. Ngibambe ngo 8, I think ngavuka ngo 9. So nje technically ngilalanga and ngiyabona usuku lihle. Usuku luhle ngalendlela ukuthi I think mina ngabe ngiyahamba ngiya yini namhlanje Friday. Neyingane azikho phela ngabe ngiyahamba nje yazi ngiye mall. Ngifike ngiyothenga what you call, ngiyothenga i-swimsuit. Khona ama-swimsuit engawabona lapha e-Mr Price. Cause angisenayo i-swimsuit angiphethe ngesidudla. So nje ama-swimsuit amase inappropriate. Ngithenge le swimsuit ene-cover up. Hambe ngiyobhukuda. Ngoba lekushisa kanje. Check cousin nami izofika nini mayifika. No aunt uzowasha uthi uzofika ntambama. Uzowasha nozoclean. Mina ngihambe nje ngithenga iswimsuit. At least man mu 200 rand. Meyeqo 200 rand anginamali. Thola iswimsuit. Ngiyihlalela emanzini. Ngirelaxele. Uthengele noKhumalo iswimsuit. Hey guys, uKhumalo umuntu emiyazi uyayivila phela. Mina at least nginokuya sometimes ejimini. Sometimes. Oh yena, yeah. We've been here 2 years and I think he's only been to the gym iviki. Nakhona spread across. I did never been, I think, at Jimini iviki lonke. Now uyangicasula nje. I think namele ngimdivorce because what you mean ukuthi asikwazi ukuba nama couple goals sejimini so2. But okay, lo mthwalo kahle hle ngubeke kakhulu kubangani bami because abangani bami bona abazaziyo lezi zinto Khumalo and futhi nakabona nokubona isidingo sokuthi aye ejimini. Yabo, because mncane vele. Ithina nje simoshekayo. Sengisonga umama omkhulu manje. Yo. Lapho I'm looking at other girls. Oh my gosh. Abanye abamantombazana nabangani aba right. Akumafika. Sazosidinga ukuthi siye Turkey. Kanti no, uNkulunkulu ayisiphile nje umzimba ohlelekile. Ithina nje sumoshayo. Oh, Razo, thank you so much. Ngiyabonga Linda. Ngachazela ukuthini oh. Yazi Nosipho kunento that I don't understand. Why do women always have to forgive cheating? Who said we have to forgive cheating? Who told you that? Uthatha up all lokho ukuthi women have to forgive cheating. Forgiving cheating is your own choice. You choose if you want to forgive somebody for cheating. And mina mzothi mhlambe contrary to popular belief, I do believe ukuthi into enzakalayo ukuthi umuntu umforgive for ukucheat. Ngiyakholela ukuthi kuyenzeka lokho. So I'm not going to be here and be like, yo, the dog man cheated, hey, yeah, no. The reality is most women don't do that. Uyabo? But just know, ngifisa ngathi mina ungama umuntu esifazane mawuyazi indoda yakho, ungakwi position yokwazi ukuthi if the wheels were reversed, would your man forgive you now? So if your man will not forgive you for cheating and he expects you to forgive them for cheating, then that man doesn't love you. Yabo angisebenzi ke leyo mqondo lo besilisa bathi ma umuntu wesilisa othi umuntu wesifazane uyakubekezela ukucheat, yeah, that's nonsense. Yabo nonsense. But I'm not going to be here and be like, do not forgive your man for cheating. Yabo I don't understand the reasons why somebody cheats, and I can never validate them. Ukuthi asikho isizathu ngisibona good enough ukuthi umuntu angacheat. But at the same time, I think sengifundile ukuthi I can't be out here saying, once I cheated, I'm she. Once I cheated, I can't. Yeah, but because most people don't do that. So I can't. So ekugcineni wena ozaziyo ukuthi amandla akho nokubekezela kwakho kungakanani. I'm just hoping ukuthi in that process you learn to love yourself more than you love the man. Because most of the time into yenza ukuthi ube nje i-dump site yomjolo indoda yakhe lokuchithela uyixolela.
I feel ukuthi mina it's because usuke ungayithandi wena. Yabo usuke ubona ukuthi akuphileki ngaphandle kwakhe. To an extent ukuthi noma ngathiwa wena uyafa, as long as yena ephilile nje, I think you are fine. Yabo. So it's self-love. And sadly, because majority of us is puma from ama household acishabe nokuba broken yana, yazi umndeni uyakwazi ukuthi ube broken ubaba nomama bekhona together. Kuukuthi nje kodwa angiyazi ngizothi umama nobaba abanayo man, abayoni perfect example noma iexample ukuthi uthando luyinto kanjani. Yabo, an example khona umuntu ozothi uma wakhe waye washada walotshola nani but ubaba wayehlala eGoli. Uyabo? Ubaba mhlawumbe ufika once or twice ekhaya. Uyabo? Mayise eGoli nje ayikho nje into engathiwa uyayikhuluma yena uhlala ekhaya mhlawumbe nomama. Ayikho nje into engathi uyayikhuluma nje nobaba wakhe. Akakaze nje abenzana nayo leyo relationship leyo kufoster leyo, you know. Noma umama nobaba mebekhuluma, it's just umama asking for imali to cover idingo zasekhaya. Iyona nje into ekhona. Noma ibaba ebuyile, there's no love. There's no I miss you. Ayikho manje le happy. Yabo, lesinokuyibona guys ema movie ubaba mebuya ingane zijabule, umndeni ujabule. Wow. Ayikho leyo nto. But the structure is there. Yabo? Abahlukene. Yabo? And a better still mhlawumbe abali nanokulu uma nobaba balwi. Yabo? Khona nje leyo nhlonipho khona, sure, but alukho lelo thando. I don't understand. Like i-household yenhlonipho. Ubaba inhloko yomuzi uyahlonishwa. Wonke umuntu uhlala phansi, baba uhlala ezitulweni. Nje, yabo uyasatshwa. No? And singabantu singamaZulu kakhulukazi sikhule ngalo noma simakhaya sikhule ngayo ukuthi okay lento kanje uyabo, but is there that healthy relationship of love so that wena ntombazana uma ngabe na usuthola umuntu wakho you understand usahle uthando lukanjani. I actually once told people la umuntu engibuzo khona umuntu angipost indaba ama-blom lapha ku Facebook, khona umuntu athi uzo nje uwafune kimi lawo ma-blom noma uzuwafune ukukhumalo lawo ma-blom uwafunde kuba ngathi ngiwafunde kuma wami nobaba wami. My mom, my dad bought me flowers. I bought myself flowers. So yabo, so to me ngingasho ukuthi ama-blom are a form of love language, but I'm not saying ukuthi mawathola ama-blom akukho uthando. Umuntu nomuntu defines their own love, right? Ubaba wami mina I believe ukuthi in his own gentle way wakulwela ukuthi abe umngani wami. That is why ingekho into engingakwazi ukutshela baba wami. Uyabo, hayi noma wami ke futhi kuyafana ke nayeke. Yabo. Yeah, i-relationship esina I feel like it's very healthy. Ngiyabathanda, ngiyabahlonipha, angifune lutho engathiwa iyaba embarrass. I don't want to do anything to embarrass umndeni wami. Yabo, but there's love, there's friendship, there's companion. Yabo, ayikho le ukuthi ubaba simsabe ngathi uNkulunkulu. No, asinayo leyo nto leyo. And angikwazi kakhulu ukugxeka futhi abanayo because lapho bona yabasebenzela ngendlela basebenzela ngakhona. But mina ngiyayibuka iyinto eyenza ukuthi unga-understand uma uthola indoda ukuthi kahle hle uthande kuyinto kanjani. Yabo, usho ukuthi uma uthola indoda wena uyitshela ukuthi no, omunye uNkulunkulu wakho kumele umhloniphe nje. Noma ngenzani ayikho into ongayisho phela ngoba uyahlonishwa yena. Yebo. Hayi noma sengihlanhlathe kakhulu yini. Khona uzayibe ukulelo ngalo mzuzu. Ngishilo nje ngathi ukhumalo wenza ukuthi ngithole ngingalele ebusuku because bengiluke ngishaya uvalo lokuthi akavuki. Yabo, i-alarm ikhala ngakumina yena nje uyayihonela. Ngize ngabenzela ivideo ngamthumela. Ngathi yazizwa. So uyibone ukuthi manje mase ehambile uzawo mama ngithi yazizwa. Mina lo ngiyavusa wena ulele. Khona straight. Yini i-red flag mfana? Hey, mina ngizothi impatho hayi. Ngiyakubona konke impatho. Isimilo nje somfana. Mina nje si-red flag 1. 2, isingasile. 2, umfana ongazami. Umfana ongazami. Yebo. 3, umfana ongafuni ukuface ukuthi kukhona izinto adlule kuzona ezimfakela itrauma.
yabo la kuthiwa indoda ifela ngaphakathi indoda ayikhali yenye nje red flag leyo. I might not want to see physical tears, but I want you to be able to speak about your trauma, and I want you to dissect your trauma. Bese siyandlula kuye singabhambathi. Angimfuni into obhambathayo, ngimfuni into ogqibayo. Yabo, because angiyazi leli boom lelo ligqibayo ukuthi liyo bursta nini. I don't want that. Yabo, ungahlala guys ungahlala lo muntu 10 years ungazi ukuthi akubulale bese i-final straw kuba ukuthi mhlawumbe you did something kanti ayisukeli kuwe lento, isukela kuyonke lento lehleze igqiba noma i-childhood trauma abe lokho igqiba. Yabo, fine abantu besilisa who are abusive, physically abusive. Yabo, muthi uyalandelela abanye amakhona no ubaba wabo wayemshaya umama nje amnabise phansi umama agcwala imvimba into yasekhaya. Yabo, so wadevelopha leyo nto ukuthi no umuntu wesifazane uyashaywa. Yabo, omunye uthi ke wayishaya umama wakhe kanjalo unabiswa umama wakhe, omunye uthi wayinabiswa umalume wakhe kanjalo. So lento isila ikhanda lakho ukuthi no, this is how you deal with once umuntu wenza into ongayifuni noma once umuntu angavumelana nawe kulento oyishoyo mfaka istrip omshaye. Yabo, so I need us to speak about such things early in the relationship. Sikhulumela nje casual. Ngikufunda ukuthi umuntu uyahleka lo phatha angabona ukuthi u traumatized. Okay, silungisa kanjani because this is trauma. Uyabo? Yeah. So nje yabo unspoken trauma unokugqiba izinto umuntu wesilisa umuntu ongazama. Angisho ukuthi angandaba ne-millionaire. Guys, as a matter of fact, I don't care for dating a billionaire because I know the sacrifices are cornered up in dating a billionaire. There's no affection there. There's no affection. There's money wrapped as if it's affection, but there's no affection at all. And I want affection. I want love. Yeah, so I don't care ukuthi ube nemali eningi, but ngiyadinga ukuthi uyazama. Kumele uzame. Ukuzama ke konke angekukhanya ngesikhathi esisodwa, but kumele uzame. So ungazami when you always blaming the world for ukuthi impilo yakhe ayihlangani ngezizwana, and then yini ngithe nayo ke leyo ukuthi indoda ya cheat indoda no I don't do that. Unconditional love. I feel like this word, it's unconditional love, this term, it's unconditional love. Is there such thing as unconditional love though? I feel like nalonke uthando lunama-conditions. Kuwukuthi ke iluthatha lama qualities angazi noma 14 or 16 lawatholakala mangaphosisi ku-Proverbs. Proverbs of Corinthians. Lama angisazi ngicela incorrect. Lama conditions lawachaza ukuthi love is kind, love is patient, love is long suffering, love doesn't boast, love kanjalo njalo likhukumezi. Yabo wonke lama it doesn't envy. Into kanjalo. I believe ukuthi uthando has all of those qualities. But let's unconditional. Ngisho noNkulunkulu akasiniki uthando lu-unconditional. Guys, alikho. Personally, I don't believe ukuthi khona into ekuthiwa unconditional love. I don't know lela term la qhamuka. Because even for uNkulunkulu ukuze nje akuthande, akukhombisa ukuthi uyakuthanda kwenzele zonke izinto zomuntu omthandayo, there's conditions. Yabo, and if you don't follow those conditions, he promised you ukuthi uzokuyeka uzoya esihogweni zoba wakaSathane. Yabo, akekho umuntu ozongitshela ukuthi once uNkulunkulu kwakudedela kwathi ayeke hamba kaSathane suyingane yaSathane suke sekuthanda. No. Guys, angithi uthando luhamba nezenzo. Yabo. So yeah, I don't believe. Yes, it is long suffering in the sense ukuthi it's patient, in the sense ukuthi uthando lungakuvumela ukuthi uwenze into eyodwa umuntu emhlukumezayo iphinda abekezelele, because hope nethemba lokuthi ngelinye ilanga uyogoquka. Long suffering, patient, but unconditional. But unconditional means you can do anything and everything. It doesn't matter. That person will always love you. That's not love now. I don't know what that is.
Khona thukulela kulowo msusu. Malax. uShakespeare umnikazi walelo gama. Oh. Okay, it explains. It explains. It explains. So ngizothiwa ngibiza. Ngikubize nini-ke wentshebe? Ngicela ukukuchithela. Uchithela mina, cela intombi yakho ungaceli mina.